Ya mfethu vele cwanga sesikahle ngempela njengoba phela ngithi ingathi lento impilo esiyiphilayo manje mfethu akukho kunye manje awukho lento ethi manje semele uvuke ekuseni manje uyihlupho uthi ngene manje ngiplaka amanzi ngihambe manje ngesipani izinto ezinjalo lezi zinto ayiseke esikhathini samanje yabona le abantu abafundile la manje bayahlala manje abasebenzi leyo nto le ukufunda nje first ngibona ngamagama kungenye into nje ngathi ngeke ngithathe semfundo ngoba nje imfundo nayo yagcina uhlala nje kanti abonise lento esiyenza ngathi sikenze buwa nje ezinto lezi saseyishaya ngoba ziyafika leyo mali leyo sosayidayisa ngifika lapho ko-1 something now ya nyawuzi Zaka mfethu. Oh mphathi siyaxolisa. Kulema ngeke ngikwenze lutho mfethu Zaka. Asingiphoxile ngempela Zaka. Ubani okwenza ukuthi wenze lento? Ngokuhamba nje izinsuwana senashintsha kanje Zaka. Senashintsha shithi umuntu sekube hayi miyafana ngiyahamba manje ngiyalela okushini ngiyothatha izinto zami ngiyabuya ngizalayo kule round. Ngizohlala ngempela mphathi. Uba ukuyenza ukuthi wenze lento. Baziyaxolisa nje mphathi. Ubani okwenze ukuthi wenze lento? Mphathi ngiyaxolisa mphathi. Ngiyakubuza. Khulile ngeke ngikwenze lutho. Ngiyakubuza uba ukwenza ukuthi wenze lento. Mphathi, into engiyenzile mphathi angenzanga mphathi ngenhloso. Zaka mfethu. Ngikunika intambo. Bonke ngikushiya kuwena ngoba nakho ngikuthemba. But wena ukhetha ukungiphoxa. Ukhetha ukungiphoxa. Yazi ngihleli nje la ngilokho ngikhuluma nawe ngimosha isikhathi sami. Ziningi kanje izinto engabe ngiyazenza. Kodwa Zaka mfethu yo angazi ngayenza kanjani le. Busy lokho uyaxolisa la uyaxolisa. Awazi ukuthi lento ubuyenzelana ukhe ubuyenzelani le. Mphathi. Ngalokho futhi ungichazela futhi la. Ngibhizi ngimosha isikhathi sami futhi seka uhambe la. Hamba. Ngikuthemba ukuthi ngeke uphinde uyenze lento oyenzile. Ngani sengiyaqeda. Ungiluke kahle ke Chomi. Yabona ngifune bebone ukuthi hayi uyakwazi ukuluka. Ngifune nje bengakuthathi kancane nawe mhlawumbe uzokuyivulela isaluni ngelinye ilanga. Hayi okay ngani. Bonke bathanda ukuvakasha. Wena abaningi nje abahlala la bathanda ukuvakasha. Sanibonani ladies mantombazane. Kunjani? Yaphila. Nathi siyaphila. Awahamba nje lonke ibangeni ngaka buzosibingelela nje kuphela. Hayi lutho lo mphathi wethu obheke empeni ufuna ukuthi yonke into nje silokho esizwa ngaye nje. Ingakho nje nala round nje sesizohlala sekuthulakele nje. Yabo nje kulezi zinto ngoba yena sethe nje niyabuya. Kuna into yakhe leyokubuya nje ngiyithathe nje siyabona. Hawu ndoda. Manje usuka la usuka khona uzomhlaba ubheke empini. Yazi mina ngithi nilani close. Ngitshela ukuthi nje ningabangani. Indawo zokuzwana nobheke empini. Yabo nje obheke empini ufana nenyoka nje eyilumsini ubheke empini ayikho nje yakhe. Yonke into yakhe nje inokujika jika. Nale round Samboni nje uthi uyadingakala bengi-right nje mina ngisamphela. Hayi, kodwa mina ngimbone bheda ngimbone right nje. Hey namathi ngihambe ngoba la nje nonke nje ngizisana nobheke into enze nami. Bye. Hawu ikhathi sezashintsha noZaka sebayahleba. Hayi. Yazi mina ngitshela ukuthi uze ngento esile. Kanti uze ngokuhleba nje uzohleba umngani wakhe nokwenza. Hayi cha shame. Ngeke uzobathemba abantu. Ngisho nenkomo ingazala umuntu. Hayi phela mpeni. Hawu TK indoda. Ya. TK indoda qhubakala nje la mfethu. Hayi izinto nje nyana phela lapha noZaka naye kamcini. Mfethu uZaka ngeke uZaka mfethu. Mphathweni. Hawa mfethu amabhizinisi ningawashaya imali ngangana nomango mfethu ukhona la ngawukha nidayise wona. Hayi thina into ebesinqene nje lapha enzo ukucela nje nomphathi into ebesinqene. Mfethu ayihluphi lento mfethu umango ukhona mfethu mningi mfethu mangathi kukhona izihlahla mfethu ezifree mfethu zingaka mfethu enganabo abanikazi.
zingaka. Ana ngakhona futhi nomphathi lento lena bengekho umuntu beqhamuke ne-idea manje ke lento Sikhona futhi i-idea futhi imali le futhi. Mina futhi into engingakutshela yona ukuthi hayi ngiyasuka ngale futhi lokishini sengizohlala ngala namanje. Ngobani Futhi uzothola ngokuhamba kwesikhathi sengihlala ngala. Ngiyabuzwa. Phela ngisafuna ukuyolanda izinto zami ezisalile ngale lokishini futhi. Nokuthi udinga usizo mphathi sikhona. Usizo futhi likhona futhi baningi abantu abangangiphathi. Maye wena futhi ubuphuthuma. Bengihambela ngithi ngiyochecka labafethu ngala. Futhi hayi izobonana futhi. Izobonana. Hayi sure futhi. Kade ngigcina ngihle madala. Uyavele ngala. Ngathi ngisawujela ngasentolo. Okay, ngiyawuza phela fethu. Ngoba ngithi ngiyangala ngithi ngiyobheka wena yabo. Shokhala manje. Ngine-idea engifika nayo yabo. Avele nomphathi sixoxile naye. Ngoba uphela empeni. Wenza yini manje indaba? Nomjida ngathi ngifuna yazi nafethu mina fethu bengiza ne-idea la fethu ngifuna shaya ibhizinisi fethu ukuphusha imali fethu and then le mali sesiyiphushile and then ngiyakwazi ukusiza la kancane emphakathini futhi uma sekuqedile siyahambisa la kubhenzi fethu mina fethu ngifuna sidayise umango yabo. manje uhlahla bethi ushayisana Tata fethu bakhona umakhelwane ngala zawukwazi mangisha ngimangana awukwazi into dawu. relax khona futhi indawo namfethi ngiyibonile ngisaqhamuka la. Okay, ngesiyakhona manje. No, just speak yourself. Relax, what's doing it is fine. Solo nas, nje sengize ngabona nanoye abazothenga la hayi siyafala hayi imali yagcwala lazaka mfethu hayi kube wabona lapho usuphethe ngalo ngiza ngawe yena nokuhlaza sawudayisa nawe hayi ona phethe badla karbaja bese kanje yabo bese karbaja mfethu onje manje nanku nje mina okuhlaze ngutholile ehleni manje ngeke siyebaningi phansi ndo mhlawumbe bayafikela nje la nawo 2030 kanjani phela phethu ukhumbule nawe saqala baza sikakabi phansi lendawo asiyehle manje Uzawusedayisa ngisho noma uma uthenge yazi ngiyakhalela. Mango